Mbukeli sambile ke ngishilo ngathi mina ayikho indle engize ngingene kaZwide. Njengamanje ngila esigodlweni ngiyabona ukuthi hayi khona Zwide yikho ke la ubathinta khona la. Ngiyoqala nje wena umsasazi noma ngazi noma intatheli igumula into egqokile iyengeke isikwazi ukubhekana nawe mawusogqoka. Ngiyaxolisa Zwide. Okay. Ya ila engiba profeta khona ngibathandazele khona hayi lokho ukuthinta abakushoyo. Oh. Abafike la bayazi kwenzakaleni. Kanti lokho ukuthinta ukwenzela Zwide. Angithinti umuntu. Ukuthintwanelani? Yini khona lokho ukuthinta? Thintwanelani? La ila ngisiza khona abantu ngibalaphela la abantu abafuna usizo basakala la ekhaya yona ndawo ukusiza umuntu le. Manje ngibona ubeke no drink lapha nebhodlela lakho lokho ubushayini ngani Zwide. Ola ngiphahla ngawe. Futhi ke kuyenzeka akekho futhi into mangifuna ukuphuza ngaphuza ngavinjwa yini. Kunje phela ngibuthandi kodwa ngingaphuza mangithanda ayikho inkingi. Kodwa abangiphahla ngabo mawuphahla ngithi wenza nje ngobeka mawuphahla. Ngithi mawuphahla ke mhlambe ke uphahla into enjalo ngithi sawunjalo ngithi Bese ungagwinya. ngigunyelani futhi ngingagunya futhi kunani kanti ngingagwinya nje ngene kodwa ngiphahlela ngithi akuphahla ke lokho ngoba isesigodlweni la omkhulu basobe bedinga impepho ukuphahla ukuhlatshelwa lokho sobe kufuna ukuphahla kuyaphahlwa la ungathungela la ubhaliwe nje umswane waleyo nto esingazi ukuthi wani kodwa ayumswane wona lo ungathukela ngisebenzela lapha abantu abafuna usizo. So umuntu la ungena ngabani La ngena noma ngangakhi kuya ngokuthi umuntu uhamba nefamily yakhe noma uhamba yedwa ofuna ukuyingena ngawani uyangena ngawani yedwa futhi angithi kanti ungena nani ngena kanjani ningena kanjani into yenze kwadokotela ngena ngangakhi nawe nizokwenza into engathi nombuzo ongasile ningena kanjani kodokotela phela Zwide kwadokotela singena ngabani manje mina fanele bengene ngangakhi la mhlambe phela lana uyakuthi akungene nga4 nga5 ngoba wenze njani asazi phela indlela enisebenza ngayo uzongena nga4 ukuthi uhamba yimndeni mhlawumbe ngizohlolela umndeni noma ungena nga2 uhamba nomyeni wakhe noma benesisoko noma nengane yakhe angene ngawani mayihamba yedwa niyathanda ukukhuluma hayi Zwide asibonga sesiyibonela engiyibona kakhulu nilambile nqobeko hayi indlala ngibona mina fanele ngivele ngushaye ngemali obayona nje awukwenza bahlupheka ngoba kube bhala umsangano indlala nilambile bafowethu asiyivumele ukuthi nilambile mhlambe nje uzongishuta hayi ngoba ngempela uzongishuta uyilambele nje mfana hayi indlala iyahlupha manje Zwide usifuna ukunika abafana abancane bayini lokho ikhipha ngikhipha imali ngikhipha imali ufuna ukukhiphela imali yakho ngithi mhlawumbe phela ukhipha abafana ngukhiphele yakhe imali la imali engakasithi ngani imali ade ngiyisebenza fa yongena ebank manje imali ade ngiyisebenza ne angithi ekwenza ukuthi basishaye bakhulume kabi ngathi balambile umuntu olambile uyakhuluma once umuntu abakuyihanga unekhathi sokubhala kabi ngabantu agxeka abantu lo bantu abalukubethuka bebhala amagama angasile indlala nilambile nina niyezwa kula nisize nize ngizonivulela nizoba right nani ngizokupha inqubeko ngizokupha imali encane mfana wami 1 2 3 4 6 8 me 10 ngiyakupha angifuni ngijwala kamnqubeko mhlawumbe ngiyakuvala ungaphinde uzongibhala manje yeso ngaphinde lokho ngilandela 2 4 6 8 10 me ngangiyiphoso oba yilwane eziphoswayo mawubona umuntu ekuphosela imali abokwazi umuntu uthwele mayizocosha imali yesibusiso uyayinikezwa sibusiso isandla esiphaya hayi umhlaba okucoshwa kuwo Zwide ngiyakupha ngithi ulambile mfana Zwide siyathokoza kakhulu siyathokoza kakhulu Zwide ayikho into engithokozana ngiqhaphasa sivale stage